Kunomuntu ojule kakhulu okuthiwa izizwe ezimnyama. Uma sikhuluma ngezizwe ezimnyama sikhuluma ngemidliwa. Umuntu oshawe ngalolo hlobo lomuthi imithi ayisebenzi kuyena, akukho okusebenzayo. Ngoba ngisho kuthiwa uzamani, ayikho into ezokusebenzela, impilo yakho isuke imoshiwe, isuke imoshakele. Izizwe ezimnyama aziwona umdlalo bakwethu. Asikhulumi nabantu abasabayo, asikhulumi nabantu abawesabayo umuthi, sikhuluma nabantu abazi umuthi, abantu abanokhakhayi oluqinile, abantu abenza izinto zenzeke. Ngoba le nduku engizokhuluma ngayo namhlanje yinto esihlupha abantu bakithi kakhulu. Bebaqedela impilo, ebamoshela impilo benganakile. Ngikhuluma ngezizwe lapha khehla, kodwa hhayi noma yiziphi izizwe, ngikhuluma ngezizwe ezimnyama. Ngoba izizwe zihlukene kathathu, kodwa namhlanje sizokhuluma ngezizwe ezimnyama, izizwe ezihamba nemidliwa. Abantu kumdliwa unakho ukubadida. Uma kukhulunywa ngomdliwa, kukhulunywa ngomoya ongahlambulukile, umoya ongewona owakini, umoya oney'khalazo. Uma ngabe uney'khalazo usuke uzovala lowo moya, usuke uzovala konke okuhle kungabibikho. Njengoba sikhuluma ngezizwe ezimnyama, izizwe ezimnyama indlela ezigaywa ngayo bakwethu, kusuke kuhlanganiswe amakhubalo amnyama, amakhubalo anzima, amakhubalo akwazi ukushaya, amakhubalo akwazi ukuvala, amakhubalo akwazi ukubopha. Ngoba lelu hlobo lezizwe alinikezwa noma ubani, futhi alugaywa noma ubani. Uma usulugayile, luhlala ngokuhlonipheka lolu hlobo lezizwe, aluhlali endaweni ehlambulukile ngoba induku embi. Njengoba ngikhuluma ngalezi zizwe lezi, ngenzela abantu bacacele ukuthi ezinye zezinto empilweni ungay'tshela ukuthi wena umuthi awukusebenzeli noma akawulapheki, kanti ushawa izinto ezijule kakhulu kunalo muthi owudlayo. Ngoba kukhona ukuthi umuthi uyawudla kodwa manje awujulanga ngokwanele ukuthi ungaxosha leso sifo esisuke sikuxakile, ngoba nabelaphi bayashiyana. Uma sikhuluma ngezizwe ezimnyama-ke makhosi, sikhuluma ngesipoko emzimbeni kuwena. Uma ngithi ngikhuluma ngesipoko emzimbeni kuwena, sikhuluma ngomuntu owafa osemzimbeni kuwena uphila nawe. Uma esemzimbeni kuwena, inhloso yakhe ukuthi avale, aphambanise izinto zakho. Kunabantu abaningi izinto zabo azilungi, ngisho sebedla muphi umuthi obiza kangakanani, othakwe kanjani, kodwa izinto zabo azilungi, yingoba zivalwe le nto le. Umuntu onomdliwa umuthi awumsebenzeli, umuntu onezizwe ezimnyama umuthi awusebenzi kuyena ngoba ziyawubulala umuthi. Laphana kusuke kufakwe imithi ejule kakhulu, imithi efana nomhlakaza, imithi efana nomabopha, imithi efana namakhathazo, imithi efana namadungamuzi, imithi nje exovayo, ezivalayo izinto. Lokho kunzima ukuthi ukwazi, kodwa zikhona iy'mpawu kumuntu eziveza ukuthi lo muntu lo unohlobo lalezi zizwe lezi ezimnyama. Izizwe ezimnyama ziyaphuza, izizwe ezimnyama ziyabuthanda utshwala, izizwe ezimnyama ziyayithanda impi, izizwe ezimnyama ziyazwana nenyama. Emizini yabantu, emcimbini uzotholakala kakhulu ngoba le nto le isuke ilandela utshwala iphinde ilandele inyama. So la kugaywe khona usuke uzotholakala vele khona, and uwena futhi ozoba nomsindo, futhi uwena ozodakwa okudlula wonke umuntu. Ngoba le nto le uma ikhandwa iyahamba iyoziliswa elibeni lomuntu. Nakhona ukukhanda kwayo kusuke kunamathambo abucayi kanye ney'cubu ezibucayi, amafutha abucayi ekulapheni. Ngeke ngiwabalule ngoba angifundisi ukuzakha ukuthi zakhiwa kanjani, kodwa ngikunikeza i-clue ukuthi kusuke kukhulunywa ngento ekanjani. Cause angeke ngikufundise ukuthi zigaywa kanjani izizwe ezimnyama, akuyona umsebenzi wami lowo.
but kumele uqaphele cause izinto abantu abaziphathayo. Izizwe ezimnyama zigaywa ngemithi e-strong nangezinyamazane ezi-strong eziyinkinga kakhulu. Izizwe ezimnyama ukuziphatha nje zizodwa ziyakwazi ukushayisa ngekhanda uziphethe nje ungakazisebenzisi. Ngoba la kusuke kujuliwe kufakwe nezilwane ezinamandla, kwejulwe kakhulu. So uma wukuthi uyasola ukuthi ushaywe ngalolu hlobo lwesilwane, zama ukuthola usizo kusa-early ngoba lento ingakubulala. Bengisakhuluma ngendaba yokuthi ivuswa kanjani lento le uma isuke iphakanyiswa. Noma singeke sichaze in details but ngizokunikeza i-clue. Uma kusuke kuvuswa izizwe ezimnyama, kusuke kwenziwa ukungcola. Uma ngithi kwenziwa ukungcola sisuke sekuzoyiwa emalibeni, emathuneni. Kuyothathwa iy'nhlabathi, kuyothathwa iy'ntuthwane, kuyothathwa iy'nsila zey'ndawo ezingcolile, iy'ndawo ezingahlambulukile. Zithathwe lezo nsila zihlanganiswe nalamakhubalo angahlambulukile. Iphakanyiswe lento. Uma iphakanyiswa isuke iphakanyiswa itshelwa ukuthi iphakanyiswelani ngoba lento kusuke kuvuswa umuntu noma abantu. Imvamisa-ke uma kuzophakanyiswa izizwe ezimnyama asikhulumi ngomuntu oyedwa, asikhulumi ngeliba elilodwa, sikhuluma ngomhlambi into esuke izoxova, into eyenza imilingo. Uma sikhuluma ngemilingo asikhulumi ngemilingo yasemamuvini kodwa sikhuluma ngemilingo yasempandeni, imilingo yekhubalo. So uma usuke ushawe ngalolu hlobo lwezizwe nje vele ukhohlwe. Into eyinhlahla kuwena into engeke isondele, into ewubunhlahla kuwena into engeke nje izisondele, izohambela kude nawe. Amacala yinto ezohlala iseduze kwakho, iy'nkinga, izikweletu, ugugelwe yiyo yonke into onayo, ulahleke yonke into onayo eyigugu kuwena uma usuke ushawe ngalo hlobo lwezizwe ngoba kusuke kuzovuswa abantu abafa behlupheka. Kusuke kuzovuswa abantu abahamba emhlabeni bephanjanelwe yikhanda. Kuzovuswa abantu abafa ngesihluku. Kuzovuswa abantu abangahlambulukile neze empilweni yomuntu omnyama. Ngoba thina singabantwana bethongo, uma singabantwana bethongo, imimoya engahlambulukile iyaliphazamisa ithongo. So abantu abaqaphele bakwethu ilento iphathwa ngabathakathi, izizwe ezimnyama. Zimnyama futhi okwangempela zenza imisebenzi eminyama. Hhayi ukuthi zonke izizwe ey'suke y'gayiwe zenza lento eyenziwa izizwe ezimnyama, cha. Kodwa lezi ezimnyama zigaywe special for lento le. Inhloso yazo ukumosha, ukuchitha, kusuke kukhona nemihlakaza, kukhona imithi eminingi echithayo. So uma ushawe ngesichitho sezizwe ezimnyama, ushawe ngekhombo, ukwelapheka kwakho kuyinto ekude kakhulu, kuyinto ekude kakhulu. Lolu hlobo-ke lwezizwe luyakwazi ukuthumeka ngoba kusuke kufakwe nemithi ejule kakhulu efana nabomthunyelwa, omemezi neminye imithi ovungulomoya, eminye imithi ehamba ngomoya. Le nto isuke izophakanyiswa ithunyelwe, izoyenza futhi lento ethunyiwe ngoba isuke isatshiswa, ithunywa, ithukwa, iphoqwa ukuthi yenze lento ekumele yenze. Lokhu ngikuchaza ngoba abantu kufanele bazi ngemimoya ekhona ezweni ngoba sinemimoya eminingi kakhulu. So ungezwe umuntu ethi unemimoya bese ucabanga ukuthi unemimoya elungile. Kunemimoya engalungile nale mimoya esikhuluma ngayo njengamanje iyakwenza ukuthi uthwase ngoba isuke ifuna ukuphuziswa izinto ey'njengegazi, ifuna ukunikezwa ukudla kwedlozi ngoba nayo izishaya sadlozi phela abantu laba bafa kodwa manje abangafanga kahle, abangalungiselwanga iy'nto zabo, so babuya kabi kuwena sebebuya namakhubalo amnyama ngoba kusuke kufakwe namakhubalo amabi. Le nto ngiyayigcizelela kusuke kufakwe imithi emibi. Njengoba ubona la esithombeni sineqola inyoni edla ezinye le. Iyafakwa uma kusuke kwakhiwa lolu hlobo lwezizwe ngoba isuke kufanele ukuthi le nto imoshe impilo yakho, idle impilo yakho, iyakwazi nokukubulala le nto le, ikufake ey'motweni, iyakwazi futhi ukwenza ukuthi uy'khunge, ukwenza okuningi bakwethu ngale nto .
Kahle kahle lo iwona muthi oyingozi ophathwa ngabantu. Umuthi oyingozi ovala wonke umuntu, ovala yonke into. So uma kuwukuthi uyasola ukuthi unenkinga yalolu hlobo lezizwe, phuthuma. Thina lapha ekhaya-ke umkhulu nogada siyakwazi ukukusebenza uma usuke unalolu hlobo lezizwe, kodwa kuwumsebenzi ojulile, kuwumsebenzi obucayi. Ngoba lento isuke ifanele ikhishwe kanti inenkani futhi isuke ifanele ibuyiselwe la iqhamuka khona. Uma kuwukuthi-ke uyasola ukuthi unalolu hlobo lezizwe, ngizocela ungibhalele ku-WhatsApp. Abantu bangangifoneli ngiyacela. Angizwani nokukhuluma nocingo ngey'zathu zami. Hhayi ngoba nakhu kunenkinga but angikhoni ukukhuluma nocingo. Ngibhalele ku-WhatsApp enombolweni wami, uphinde u-like, u-share, u-subscribe.